Namhlanje umakoti lethu umbona. Umgqibelo uyashada. Ngijabule ngendlela esimanga. Kuzofika indishi kufika ngidle ngize ngibe salukwazi sengigugile. Ave ngijabulile. Angilala ngisho ebusuku ngicabanga lolu suku lanamhlanje. Labashada hawu ingane yami yesi yesithathu le eshadayo. Ngifisa ukuthi abakabonele isibonelo ukuthi uyadingeka unkosikazi. Uthatha unkosikazi. Lowo mfowabo lo oshadayo uyabatshengisa ukuthi abathatha amakhosikazi. Bangahla nje banabo bona mina mina ngigugile. Umuntu abe nento yakhe ezomsiza ezomwashela imbekhele indlu ihlale bebekho umuzi. Ngeke ngisapheka, ngeke ngisashanela, ngeke ngisenza lutho ngizosihlalela nje. Ngibhukusele nje kusofa nje umakoti alethe ukudla ithile yabekelana. Angilandela amaphilisi, ngiphuze konke nje sengihle sengiphumulile sengithatha umhlala phansi. Angiwashele, enze konke. Inqubela phambili babe nomuzi wabo omkhulu. Nabo baze bebe ngangami kufike lolu suku elifike kumina namhlanje. Ngiyabonga nami kakhulu ave ngijabula. Usuku liyintokozo ngendlela esimangaliso lolu namhlanje.